Samonana nginibingelele namukele channel emaswidi mina production. Mangabe yaqala ukufika ngizenzela iqiniso lokuthi uyacha subscribe maqedwe kwale video, shaya like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Ngaza kwethu injabulo ibhalwe emehlweni, injabulo ichichima phezulu kubathandi boMkhonto weSizwe, kubaholi boMkhonto weSizwe na kuwo wonke nje umuntu oseka ke uMkhonto weSizwe, njengoba ke sekubuye ke ishovu ke sefighter labo ke okunguphumlani umfokamfeka, insizwa nje esencane eyayikade ke nayo ke imuke ngesikhulu izwinini ngenkathi ke kuvela uMkhonto weSizwe nokuthi ke usekwa uPresident Jacob Zuma. Kodwa ke emva kwalezi inkulumo ke zayivelile ke zokuthi uMkhonto weSizwe uphethwe ngabe ANC kanti futhi uzophindeka ubuyele kwiANC, wawushiya ngesivinini ke esindizayo. Lolo phenyo ke wayikade ke elenze kanye ke nenjenje akayinduna ke futhi yakhona kwinjenje. Kushuthi ke njengamanje ke usememezelile ukuthi cha uyabuya ke kuMkhonto weSizwe, njengoba ke ebekwimithingi insuku ezintathu kanye ke nabaholi boMkhonto weSizwe kanye ke noPresident Jacob Zuma. Nganza kwethu kuningi yenzeka, kuningi yaqhubeka lezi nje ebengulethele zona emfishane, ngizolokhu nje ngulethela nazo ezolokhu nje iqhubeka ngapha kwezepolitiki. Ungakhohlwa ukungcofa subscribe, ushaya like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngiyabonga.